Babukele emakhaya siyanibingelela. Igama lami ke uNomcebo intokazi yaKashange. Namhlanje siyiMarketing Media sisendaweni yaseMpangeni eMeva Mhlophe. Lapho ke sizobungaza khona usuku olukhulu lakaMazindela uNokwanda Malinga. Ekhehlwa futhi embeswa uvuswa kaMngomezulu. Kubukeke ngathi kusazoba mnandi kodwa asingagcini ngokukhuluma asingene phakathi sibone. Sesiphinde sabuya. Ngiyanibingelela baba besicela ukusichazela ukuthi umkhezo wona kusuke kuphehlwa intombi Yona sengathi kulula iyayibizwa isikhehlile bayigay ngoba isikhehlile isilungiselela ukuya emzini wayo. Lapho khona usingaye ezobe ekhashwa intombi ziyoqashela esigcawini anibatshengise. Uma ungizonda
wedwa wangezizathu uzungena abantu bazungise uzungena Ngisho kanjalo ngamzuka ngokubaqazile ukukubula kujojalo hlala kwafanisa ukubuza kwelile uthuka setomaduze lomkhwekazi utshelwe yimina wathimba idlambidlane ephikisa inhlangano yamanye amadoda emini langalibalela hawe madoda usuka Ngiyabonga ukuthi usuku lami lihambe kahle ngibonga uNkulunkulu wami unyazi lwezulu ukuthi umcimbi oyimpumelelo kwangabikho kubo okwenzakalayo ngibonge nakumyeni wami Mngomezulu ngibonge nakumama ngiyabonga nje ukuthi konke kube impumelelo ngiyabonga